Hawu, hey, sanibonani wey'ngane zakwethu. Ngibingelele lapha ekuseni. Obafowethu, ngicabanga ukuthi bonke abafowethu sebeyazazi iy'ndaba zikaKhanyiso Mayo ujoyine i-Kaizer Chiefs. 1 year deal yeloni. Ekuhlongoza ngathi ukuyiloni, singazi noma kuyiqiniso ukuthi ukuyiloni. Kuthiwa uyiloni ene-option yokumthenga uma iphela iloni. Okubika ukuthi-ke mawukuthi-ke i-Chiefs izobe igcwelisekile ngendlela azobe ephefoma ngayo kuyo le sizini esimsayine ngayo mayiphela nje. I-Chiefs inayo indlela yokuthi cha ingamthenga mayiphefome kahle, yabo. So asithembeni-ke ngane zakwethu ukuthi-ke uzophefoma ngendlela alindeleke ngayo ngoba phela umfana omncane usasesemncane akekho futhi mdala. Engicabanga ukuthi naye kade ayifisa ukudlalela i-Chiefs, wabhalisa ama-agent akhe. So kungaba indaba ezinhle bafowethu ukuthi a-add lapha kakhulu lapha ku-attack yethu. Engicabanga ukuthi-ke manje sekuzoba yiqiniso ukuthi uWandile Dube uzosishiya ngoba phela sekugcwele lapha ku-attack yethu phambili, sekugcwele kakhulu, yabo. So engicabanga ukuthi uWandile Dube-ke uzohamba uWandile Dube bazomdayisa njengoba bekuhlongoza ukuthi ngathi uyahamba, yabo. So leya team leyana kuthiwa ibingamrejistangako umjida le bedlala kuthiwa azange imrejiste ivele nje yambeka eceleni ngoba kuthiwa udlala amagemu amaningi kabi kwisizini eyendlule wakora nje amagoli amancane. So lo coach lona-ke wathi, hhayi, siyabonga ndoda, ngeke silunge thina ukuthi ungadlala amagemu amangaka ungakori ungaphefoma, yabo. Wangamrejista-ke sithi the team ukuthi cha nathi siyakukhulula-ke ndoda, ngeke silwe no-coach ngoba phela u-coach siyamdinga thina, wena shuthi asisakudingi. So ngcono-ke nathi sikukhulule. Yase-ke i-Chiefs-ke yangenelela-ke yamthatha umfana omdala, yathi-ke mfana omdala woza ekhaya ngeloni kodwa, yabo. Kodwa-ke iloni eno-option ukuthi singakuthenga mase sikufuna ngempela, yabo, ngendlela ozobe udlala ngayo kule sizini. So hhayi bafowethu, kumnandi kakhulu le sizini. Engicabanga ukuthi uNapi une-squad esiqine kakhulu, esiqine kakhulu. Engicabanga ukuthi i-league isezandleni zakhe, yabo. Manje i-league isezandleni zakhe. Angithi nje ingasho nokuthi i-league kuphela wonke amakhaphu esizowadlalela le sizini asezandleni zakhe uNapi. Ayikho indlela azokhala ngayo, yabo. Ayikho futhi i-position exegayo le sizini, ayikho. I-defense iqinile, i-mid iqinile, i-attack iqinile. Engicabanga ukuthi kuwo la shoda khona nje mangicabanga i-goalkeeper department kuphela. Masinga-add-a nje u-goalkeeper oyi-one kuphela ovimba ngempela, sigaba sesiqedile bafowethu. I-Chiefs inga-dominate-a kahle nje kakhulu. Ngibonge iy'ngane zakwethu, libe usuku oluhle, ngiyabonga.